Mina bengiyisontela inkosi yami besambisonto ngisonta Way Life. Yeah, isonto namkhuluma Thabo besiyisontela nje. Bengithi ngiphuma esontweni mina ngihambe ngiyagogo ngifike ngifica usiphela bangifica uMouse bose ekamereni uyasha ngengoma. uMouse ekamereni uyasha ngengoma sihlangane sonke kusho ingoma nje kuphela nje. Okumnandi nje shame. Okay mina bengumuntu osanda ukusina ke vele. Kahle ngithanda nje yonke into eyenziwayo nje Limelight. Yes. Mathi ngibo ngaqala ukuthi ngingenele egroupini yeintombi because ngangazi ukuthi ngizongenela kiphi igroup le yokusina. Yes. So kwahamba ngathola ke amahonela ke ekutholeni kwamahonela bagcina sebesana kwenye indawo. So I joined igroup yombuso and abafana basina, trust me. Namantombazana akhona futhi behleze imisele kuyimanje basasina. Angakithi nejuweli noledi aphiwe umazi kanjani? Bengifunda naye esikoleni eprimary besicula sonke igospel. Uhlala ngasekhaya kodwa vele so senza ke music ke kwasho ukuthi kodwa phela yabo sabatha sifana. Nje kodwa baye ukusicomparisha mina naye ngiyacela ke ngithi baye ukusicomparisha naledi uyacula indlela yakhe nami ngiyacula futhi ngendlela yami. Angithandi ukuthi ningicomparishe naye and futhi ngicela ukuthi ningangibuza ukuthi ha unaledi ke awusacula naye ngobani cha Nkosi yami ngiyacela bandla. Yeah, abantu bayakhula indlela ziyahlukana nohlangana phambili. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Hey guys, hello, Sanbonani, and welcome to On Point with Sandinene. You are welcome, and please make sure you do like and subscribe and share this episode Maui Tandile, and you feel it's really, really inspiring because we as every time I always bring someone that's really doing something amazing within their field. Namhlanje ngihleli no Londiwe uAphelele wakantuli. Aphelondiwe, welcome to On Point with Sandinene. Thank you. Yazi ukuthi I'm really excited ukuthi ngibe nawe la namhlanje. Ngiyajabula futhi and ukuthi ngikubonile ukhula nezinto osuzenzile nendlela osuyihambile from the time nje ngiqala ukwazi ngiyangijabulisa ukuthi usula usukhona njengamanje. Wena nje uhlala sibukweni uyibuka ukuthi hayibo imina lo. Hayibo ngihlale ngisho ukuthi hayibo mina nasengikhula ngaka ngiyacula abantu bangazi and usukhuluma nabantu abanjengo nje abakwi contact list yakhe aba u5 ongababala Timbo ama celebrities ayake Belo Fana Gogo Naledi Aphiwe Big Three Dancers yeah. Yo Ay, girl, you are climbing the celeb ladder on your own, Jay, now. And uyazi ukuthi I love that you became friends with abantu abadumile kuqala, so you also understand and they'll help you study the industry on its own. So bona bathini bakusiza kodwa to understand the industry khona amathipho abakunika wona. Hayi bangisiza ngishaming izinqamba manga njengoba ngingane bona badala nje. So bahlezi bengigada ngazo zonke indlela nje. Unemem ngakaphi? Na 16. Una 16 aphe 16 also from Ikhetho Kuhle eNanda where Unaledi Aphiwe is from as well. Isikole senza umsebenzi omuhle kakhulu. Fanele ngicongratulate nje ukuthi nganza khona zingane active and nami ngiproud nje since kwindawo yangasekhaya eNanda Newtown A. Shout out to kumnjani nje kuba umfundi wase Ikhetho Kuhle. Kumnandi shem kumnandi esikoleni kufika nabantu aba right. Kumnandi nje. So abantu abangashayela izandla kahle abafundi noma othisha abafundi obvious othisha bona believe ukuthi khona indima abayidlalayo ukuthi abafundi babe lento abayiyona. Hayi ngiyabelieve shame nabo bayadlela indima yabo kuba uthisha ngoba abazali bethu. Okay, sengivete ngigijimela ngembuzo nje abantu bayaxaka ukuthi who's this. Okay, sebekuzwile igama uqhama ke aphe ngicela ungitshela nje aphelele at home ukuthi ubani ukucula waqala nini ungitshela nje ngokukhula kwakho ukuthi ukukhula endaweni kanjani. Okay, mina ngu-Aphelele Londiwe wakantuli, but I go by uAphelondiwe stage name sami. I'm from Inanda Newtown A. Yeah, elokishini nje ngihlala nawe ke sendi nawe yazi. Yeah. Nje. Iziphi izinto okhulu uyithanda umncane? Because ngiyazi ukuthi enekini niyacula baningi usisi wakho uThola was actually my friend. Shout out to Thola. She's also a good singer. Usiphena umkhululisi also good singer nonke angitshela nje ukukhula kwakho ukuthi bekanjani. Bekumnandi shame mina bengiyisontela inkosi yami besambisonto ngisonta
Way life. Yeah, sonto namkhuluma athi bese isontela nje. Bengithi ngiphuma esontweni mina ngihambe ngiyagogo ngifike ngifica usiphela bangifica umouse phose ekamereni uyasha ngengoma. Umouse ekamereni uyasha ngengoma sihlangane sonke kusho ingoma nje kuphela nje. Okumnandi nje shame. Nawe usho ukuthi nawe ufisa ukucula kanje? Yeah. Wagcina nawe usungena ku music, ugcina usuthanda music ngoba ukhule ngawo nje vele. Wawuthi ucabanga ukuthi okay, uyike la realize khona ukuthi okay yazi ukuthini ngifuna ukuthi ngibe umculi for impilo yami. Okay, ngingathini nje? Okay, mina bengicule emasontweni, bengilalela music, ngengize ngisho ukuthi ayi lo ngiyawuthandela ngokuthanda ingamimnandi nje ngiyathanda kahle kahle ngilalela ama vocals artist ukuthi hayi lihamba kanjani. Ufuna ukufunda lama lyrics. Yes, I was like okay, nami lento lena ngingayenza and ngiyayithanda futhi. So ayikho bengangivimba ukuthi ngiyenze njengoba sengiyenze njengamanje. Yeah. Uma ukuthi awubanga ke noma ungenanga endimeni yomculo. Yiphi enye career ubuyibona ukuthi uzoba kuyona because ngiyazi ukuthi ushana umsebenzi wezandla. Yes, yeah. Umuphi umsebenzi wezandla lo waziyo? Ngiyalukana. Ngenza yonke into yokusebenza izandla, ngenza yonke into like. Ne-entertainment stage uyayithanda. Ngicela about joining abafana bombuso ezombuso. Okay, mina bengumuntu osanda ukusina ke vele. Kahle ngithanda nje yonke into eyenziwayo nje limelight. Yes. Amathi ngibo ngaqala ukuthi ngingenele groupini yentombi because ngangazi ukuthi ngizongenela kiphi group le yokusina. Yes. So kwahamba ngathola ke amahonela ke ekutholeni kwamahonela bagcina sebesina kwenye indawo. So I joined group yombuso and abafana basina, trust me. Namantombazana akhona futhi behleze imisele kuyimanje basasina. Okay, wajoyina abafana bombuso. Kahle okay, since ubusina nentombi right? Ukusina ukuthanda. Yes. Wakhethwa kanjani ukuthi ube umunye wabantu abagcina besina nabafana bombuso? Ingoma ngiyayithanda. Entombini sisina ukuthi okay siyintombi. But khona nengoma eceleni ingoma ngiyayithanda kusena abafana kusena namantombazana khethile ukuthi umfana noma intombazana. Yeah, and futhi engomeni ke nje futhi kuyahanjwa kuhlangane nabo bonke abanye abantu abasinayo isima hostela noma ngephi nje kuwinwe nje mhlawumbe ama competition kuyawinwa nje. Namanje usasina kodwa noma umculo wakho usukubambile? Not really, umculo ungibambile kancane yabona esikole phela. Yeah, manje ngikwazi ukuthi ngibalance konke ngomkanye. Yeah. So I know ukuthi ekuculeni kwakho usuka kude, you have recorded some songs ezinye futhi engareleasiwe, you used to collaborate and work. Nangakithi nejuweli noLady Aphiwe. Umazi kanjani? Bengifunda naye esikoleni eprimary besicula sonke igospel. Uhlala ngasekhaya kodwa vele so senza ke music ke kwasho ukuthi kodwa phela yabo sabata sifani esizenze ngendlela efanayo. Kwenza ngendlela ehlukile. Waqhubeka yena wacula. I'm sure you felt ukuthi nawe nami ngiyafisa ukuthi ngibe lapha yana but I'm sure bekunzima nakuyena ukuthi akuqubule mhlawumbe. Phela vele kunjalo yabo. Angekwazi ukuthi ethethi mase athi mele aqale nje ayinake yena mase se right naye bese ke enza into right yabo. Yeah. Ungathini kulabantu laba busy belokho bekhuluma bethi hayi ukushile hayi unjani nabantu begcina sebebhulisha nje because abantu abaningi just because kwaduma yena aqala kusho ukuthi yena nawo kwazi ucula noma uthuka kanye ukuthi yena inhlanhla yakhe yasiza ngakuyena kuqala. So abantu laba bathi ukopela yena ungathini kubona phela wena usuka kude naye nasecule naye kade waqala ucula? I don't have much to say but engakusho ukuthi ngingathini nje kodwa baye ukusicomparisha mina naye ngiyacela ke ngithi baye ukusicomparisha naledi uyacula indlela yakhe nami ngiyacula futhi ngendlela yami. Angithandi ukuthi ningicomparishe naye and futhi ngicela ukuthi ningangibuza ukuthi ha unaledi ke awusacula naye ngobani cha Nkosi yami ngiyacela bandla. Yeah, abantu bayakhula indlela ziyahlukana nohlangana phambili ngoba buka manje this time around last year sasibhizi celebrate yena keep ingoma ezwenza into ethize manje this is you. Uyabona ukuthi ngithi isikhathi sakho singaba delayed kodwa kusala uma kuyisakho sogcina sifikile la. All right. So can you tell me about your newest single, your first single, ne? Yeah, your first single, Khiphayo, available on digital stores. So Mandla, yabhalwe mina guys ngangigowa kodwa phela ama-2K asazindaba zokugowa in grade 11 kodwa usuyagowa. No guys, phela sama-2K nathi house sesama-teenager yabo. Ngangagowiswa phela abafana ngigowiswa impilo nje hawo wonke umuntu unazo inkinga zakhe ayikuthi ayifani phela ngangigowa yabona nje ngayibhalela ingoma yami itana yaphuma ke yawo magic ke bayithanda. Yes, usebenza noba Nonhlaka producer. Yes.
Alright. Ungamshiyi uNhlaka never somshili zohamba naye. Never. Zohamba naye uNhlaka ha. So impilo yamuntu. So far I'm sure since your social media has been growing, social media yakho nayo iyakhula. Siyazi ukuthi nayo social media ihlezi idlala indima enkulu. Usho nje ukuthi ungathini kubantu laba abakhombisa uthando online ngoba phela uhlezi uhlangana nabantu abakubuzayo ukuthi hayibo aphe abathini sometimes awukuthuke ukuthi hayibo lo muntu ungazela kephi shame bona mangithanda shame yazi ngifuna nami ngiyabathanda futhi ngiyabonga I'm grateful for that yabo ilokho nje beqhubeke bengisupport nami ngizoqhubeka ngibanikeze music omnandi. Career yakhe ikhula nje online and obviously in the country and in Africa because through social media manje usovela yonke indawo even apheshela kwelandla umculo hence unaleto agcine kwazile ukuthi ayenze ingoma no Chris Brown. Uma ubani umculi wase-Africa noma across the world ungafisa ukuthi ucollaborate naye nje noma uinspire shine noma wakhuluma umlalela nje kakhulu ayibhusana engiqamanga baningi angazi baningi awubala ba 5 ama-artist amakhulu athi ngibo ubanje uAzana ngithanda uAzana mina ngithanda uAzana shout out to Azana ngithanda uNomfundo Mo ngithanda amaqobe twins ngithanda nobani Amanda Black awumthanda ngiyamthanda Amanda Black everyone says you sound like Amanda Black bayasho bathi ucula njengaye noLwandlunkulu futhi ke so how often do you go to studio? Ngingiqambisha manga ngiye isikhathi esiningi kodwa isikhathi engisitholayo nje ngihamba ngestudio ngifike ngirecord cause phela yabo akukho easy ukuthi ngihambe ngestudio sometimes istudio hlezi sinabanye abantu abasebenza khona yabo and futhi ke plan isikole mina ngifunde wenza kahle ngiyathanda ukuthi ukhambise isikole phambili ngibona ukuthi uskima nama influencer ku social media mina ku TikTok uskima nawo nami no create content kephi i-content iyadlala indima empilweni yakho iyadlala shame iyadlala cause mesenze i-content leyo content leyo ayingeni ku-account yami kuphela nakama account abanye abantu sokuthi senze i-content umuntu acela ngimculele sithi ngiyabona umuntu awu ngikubonile ku-account yasibanibani lapho ucula kahle yabo so kahle ukusebenzisana kubalulekile ukubalulekile ukuthi ucollaborate ungayithwali ingathi mina ngina 200,000 followers wena una 80,000 bese ngicabanga ukuthi aphe ngiyangenzele lutho ngoba phela abafana abantu bakhona abantu abalandela wena ngoba bethanda wena abangangithanda bengibona wena kodwa wayebonela account yami nje bagcina bengangithandanga ngithi uyabo oba nama favorite influencers akho athi ngibo noma nje i-favorite influencer yakho uhlangana naye Wandile Mkhabela Nosipho Dladla lo shutha naye yes Nosipho Dladla ukuthomeke loyo ke idakhilami lelo no Khaliboy ke futhi shame influencer ami ngithandayo no Khaliboy okay obani ofisa ukuhlangana nabo ofisayo Ayalanga yes indaba inoyithandayo ngaye muhle cabanga muhle uthanda ubuhle bakhe namuhle ayingeke indlela ntombazane hayi yinhle kakhulu nawe abantu bahlezi bethu muhle nje obvious bethu yindoni bethu awupake uma uyintombazane wena lo indoni yamanzi imina loya mabethu abantu abaculela baculela nave ngibaculela futhi ngabe badlala ngami ngoda phela futhi manje abantu bayifuna ukulalela ingoma yakho fanele mabheke uSomandla on digital stores ukuze bezokwazi. Can you tell me about your relationship with your siblings? Ukhuleni kanjani umunye wenzani isupport yabi kanjani? Okay sikhule vele sihlala ndawonye ekhaya besizwana njengoba sengishilo ukuthi mina I come from a musical family sonke siyacula ekhaya kodwa phela umuntu nomuntu uba nento yakhe athandayo ukuthi ayenze impilweni yabo mina I love music usiswami uMihle udlala ibhola ke yena ke shout out to Mihle ngisazoyenge ngibiza ayibo yo uNtswempuke kuMihle and she was supposed to go overseas utholana kusiswami yena wenzana amakhanda ke yes wenzana nje amakhanda ayikho angayenzi nje ngezandla but what support njani kubona abangisupporta ke shem kakhulu and uthola naye ke yonke event engihamba kuyona naye ihleze ekhona Nkosi yami ngabe ngihlala ngayo ukuthi uMihleki akasahlala ekhaya ngenxa yebhola usewahamba akasahlala ekhaya. Wow, all right shout out to Thola wenza umsebenzi omuhle awuthi ukubaleka kanjani uthene uma uyo perform ube khona umndeni okusupportayo
Noma ngabe kuthiwa yini wrong eyenzakalayo khona kulo ndawo leyo uzoperforma khona. Angeke kuze kufane njengoba ngisuke ngihamba nomuntu engasiyena wasekhaya. Umuntu wasekhaya ngangilola ngayo yonke indlela yokuthi vele into le ebengiyizela igcina iyenzakalile. Kanti omunye umuntu wangaphandle nethi ayi aphe akusenze kangaka ke asishiyeni kanje. Ngithi yabo angekaze abe naleyo nto leyo umuntu wasekhaya bezoba nayo. Okay, Aphe, you have a very, very, very interesting profile nje. Nezinto osuzenzile. Imali ngesikhathi nisuke nicula eklasini, nisuke nicula into eniyenzayo vele ekhethe okuhle because nona le DVD yamenza usadume wawecula eklasini. Othisha bathini? Ayi mfuna qama ngashem bayasithethisayo ngoba sisuke siphazamisa amanye amaklasi efunda. Kodwa nje sithi sihlele eklasini ngekhotisha ubuqhuma music akudlalwa nezingane lapha yana. That's why sasathatha ngisho video. Wena ngibona ukuthi ema video hlezi washutha. And futhi nalabantu abasuke back abantu abakwazi ukucula. Yes. Uyaselect ukuthi ucela lo. No ngiselect bacula cabanga eklasini. Bayacula ngoba ngibe ucoach wabo nabo bayazi. Nakubeda ngithi no ihamba kanje, hamba kanje. Uzwe wonke amaluzana amathona uthi no afanele uthi hambe kanje no afanele hambe kanje. Yeah. Okay, agcina ingane zitreat kanjani esikoleni asigcina seziba nomona sigcina sezithena Aphe ufuna usela kwelida yena nami ngifuna ukulida kanjani Asho bafuna qamanga bayangithanda eklasini. Okay phela vele ke imina phela umuntu oculayo bayacela ngisho ukuthi bacolule mina but if siku assemble ngiyabanikeza shema abanye abantwana ithuba shema bafuna qamanga angiqali bayaqala nje bona ngiyabanikeza Nkosi yami abanye abantwana ithuba. And yazi ukuthi lento lena yokuthi uveze talent lakho ukuthi uyawazi ukucula awusabe ashamed of ukucula because dala hlezi ukuthi umuntu etsala uzoqala icule assembly yabo nabantu sebefuna ukuthi bayiveze nabanye nomunye ufuna ukuthi ayiveze and nasesikoleni ngiyazi khona nabantu abaculayo namasinayo futhi abadansayo bakhona ngiyazi khona abamodelayo shout out to Luyanda Mkhize uyamodela naye nezinto niyazi ukuthi nawe you used to model wamodela ku-event yami indodi uhlekani I hosted a pageant cabanga kazi ngibiza nguButsend. I feel so respected. I hope you guys niyathola ukuthi nguButsend. Aphena was one of the people that entered. I love the confidence yakho nendlela oyithemba ngayo. Wayenza lo Mr. and Miss Ink Valentine's 2023. Dushu edla ngamabikini. Kahle yazi ukuthi ukuyithemba kwakho kufundisa abantu abaningi. Yeah. Kufundisa abantu abaningi because I mean you have been bullied on social media. Mawuqala ukubullisha abantu how do you feel nje? Menzani? Manje babekubullisha, bekuchukuluza. Shema funa qama ngi-social media shema ngishona ukuthi TikTok kwami abanye bahlezi bekhona bazocomment into engasile angibaphenduli. Anginawo amandla ukuthi ngoba ngibaphendule shema. Anginawo. Ungathi nje mawuthi khona abantu abangena ku-social media bengenela ukuthi bayoyisa abantu. Ngizothini bese ngizoyithulela ngani? Mase kuthiwa umuntu uyambona manje. Umuntu oyisa abantu ku-social media ungathini? Buka leya camera. Ngeke ngize ngisho lutho ayingeke ngiyasaba. Usabelani uzofuthi uyibukela kekho nje lo muntu loyo uyena ozobona le video le ngitshela ukuthi ucabangani ayibutha ayeke nje kuphela simbulala ayeke simbulala yamusa ke ngiyadlala ngiyakubuka anasikhathi sokubulala abantu Aphena. She still has an amazing career to look forward to. Siyacela guys nimbook for ama gigs ngo December nimbook nje. She's looking forward to be booked and busy. She's looking forward to collaborate with people. Next year she's going to matric. Uzoqhubeka ahlale esikoleni. Iziphi ifundo oyithandayo ozenzayo wenza ziphi ifundo? Ngenza drama. Yenza drama ke I'm doing drama. Oh wow. Okay. Actor lapha nakudlala. Ngenza drama ne business studies ne maths leads ne tourism. Yeah. Okay. I love tourism. I did the tourism. Drama ngiyithanda ngangifisa ngabe ngingakwazi ukuyenza. Injani as a subject? Ayimnandi she noma siwaseka bhalwa futhi into eunderstandekayo she. Sibhala ngoStini Slaviski lapha ya. Angazi noma nyamazi my father of acting. Uyazi ukuthi uzoyenzani after isikole? Yeah. Uzoqhubeka no music and drama. Then ngenze ne beauty. Okay, uyazi ama institutions ozowenza kuona mhlawumbe? Not really. Awukakazi. Uzobona maso apply next year. Yes. Uze nama opportunities ahlukahlukene. Oh wow, that's nice. Do you have a favorite producer? Umuntu producer uNtswembi ngoproducer uMkhonzile. Music. Hlaka. Lo producer wakhe. Yes. Uyena nje uNtswembi. Yebo. Uyena uproducer naleti? Yes, uyena siproducer. Le ngoma engaphumanga. Yes, first time. Fanele ukuthi iphume le ngoma leyana. Because nagcina nambe niperforma kuma events. Kulawe engangwenza
uyazi ukuthi ngiyafisa ngempela ukuthi ngigcinile because le ngoma leyana inswempu kakhulu. You guys better sit down and talk about releasing the song. Yeah. Feature kube yisingle nje yini noba u2. Yabo? Yeah, qinisile. So ikhipha khuleka. Yeah. Very soon. Okay. Uma kuqhamuka umuntu no opportunity manje ukuthi yena ucela ukuthi yena ni sign. Ngifuna ukubona ukuthi usufunde kangakanani about the industry. Into yokuqala ozoyenza yini? Manje phela ngiyifunde leyo contact leyo ukuthi thina angikwazi ukuthi ngisayini nje because manje angifuna uyifake enkingeni yabo. Nesidingo ngivalela amanye ama opportunity to ngoba usufundile kwamanye ama-artists agcina sesayina izinto agcina sevaleka entweni abafuna ukuzenza. Yeah, that's nice. And futhi awuyifundi wedwa. Uyifunda nomndeni wakho. Umuntu omdala, yes. Uthola umuntu o-understandayo ama-laws nani ozokwazi ukuthi akubonise. That's really, really nice. Can you tell me how many followers do you have now on TikTok? More like 71.4k followers. Uthola ama-followers amangaki mhlawumbe ngesonto? Ngesonto, I'm not sure, but over 1k. Uposta kangaki? Depend, depend. Sometimes ngiposta ama-video awu-4 ngosuku. Depend. Yeah. Alright. If mase kuthiwa ushintsha something eyodwa nje nge-social media, ngabe yini? Ayangazi. Into eyodwa nje ongayithandi nge-social media. Mase kuthiwa nje le, yabo le iyangicika ngifuna ukuthi ngiphume kuyona. Okay, ukuthi basicomparishe as ama-artist. Engabe abantu bayibukela into without comparing. Yes. Because no comparison gcina senixabanisa. Yes, kaxabanisa big time. Nina nodwa nisenixabana nani. So ukuthi abantu bazokusho ukuthi nabanye basho ukuthi. Yeah. If people want to book you, bakuthola kanjani? Bangithola on TikTok kancane because manje ku Facebook angwanaka ama message request asuke maningi kakhulu manje ngiyaxakeka yabo. Inamba ke kabi khona. Inamba ikhona inamba yeah. Ushile yama. Share yama. Yeah, for bookings. Ubukwa kwena? No, okay, no share yama, it's fine. Share number ishare kuma bookings. Ongisho la? Yeah. 081 Yes 485 yes 4959. Yeah. Abantu abafuna ukubooka for imshado, for kubo MC na performance, abafuna ukwenza ama social media campaign. Yes. Aphela Ondiwe across social media platforms, yes. TikTok, Facebook, and Instagram. Yeah. Dope stuff, guys. Aphela Ondiwe sikade ukukhuluma naye manje sithola umazi ngcono. It's going to be really, really nice umbone ekhula throughout the festive season. Siyazi ukuthi yene festive season December wonke we jamming to Somandla, and we will be looking forward to the album that's going to be coming up next year ngoba unyaka wonke uzobe sefocus ku-matric, because definitely uthi uzophasa. Ngizophasa. Definitely uthi uzophasa sekuzoba uyena unaledi wesikole, i-celebrity lesikole. I'm sure that must be feeling really, really ukuthi nje hawu useyaphuma sekuzobe yimina nongqongqo. Ay. Thank you guys.